Together, growing in faith, changing communities. Nabantu abasondela kuJesu ngoba nakho belambile bexakekile. Thatheleni umntwana. Akudlala mnganami. Balapha udlalela. Uthathela yena sidle. Uma belambile baya kuJesu bafuna into ezobaphilisa, mhlambe into engifisa ukuqala ngayo ukubuka abantu abahlezi benento abayilangazelayo abayifunayo kuwena. Ngibuka abantu abahlezi benespecte ukuthi uma sebejele wena uzofika nesisombululo. Mhlambe mfisa ukubuka impilo yomuntu othi ngase ngasindelwa. Mhlambe ngibuka impilo yomuntu othi zaze zaningi izinto ezifunakala empilweni yami. Umbuzo wami ufuna ukuthi wena wenze njani uma udonswa ngapha nangapha? Wenze njani uma wonke umuntu expecta ukuthi uzofika nesisombululo? Udila kanjani nezinto ezicindezelayo emphefumulweni, emoyeni nasemzimbeni? Abanye abantu zithi izinto maqhaniseka mayisondela ebese befuna intuba yokubaleka. Abanye abantu zithi izinto mayihlanganisa abafu bekokelana ndawonye ebese bebona inkuba yokuba abahambe bayoqasha balinde isiwombe size siphele. Abanye abantu badila nepressure ngokuthi nabo balwe nabalwanabo. Umbuzo engifisa ukubuza ukuthi uyawazi yini ama-triggers empilo yakho? Uyazazi yini izinto ezenziwa abantu, ezishiwa abantu, ezivusela amanxeba ezinto owayitshela wena ukuthi kade wadlula kuzona? Wesibili ubalulekile uthi uma zonke lezinto zenzeka usuke ukusiphi isimo empilweni. Lithi izwi likaNkulunkulu uJesu wayemile ngasolwandle. Khona isigaba empilweni esithi noma ngenzakalani kodwa I'm in good space. Psychologically, I'm okay. Spiritually, I am fit. Physically, I can sustain anything. But when I see izinto ezishayayo, hayi ngoba nakho ushawa ilento, sishawa ukuthi vele sisifike singekho right. And so lento inamandla okuslimaza ngoba vele spiritually I am weak, psychologically
kwitherapy ubatshela ukuthi it is too much for me angisazi ngizokwenza njani. Kubalulekile ukuba abanye bethu banikezwe amaphilisi ukuze sikwazi how to cope with life, because unless we do that sizohlanya emakhanda. It is okay to seek counseling. It is okay to go for therapy. And kwesinye isikhathi kumele siyisuse engqondweni zethu lento ethi umuntu oya kwitherapy useyahlanya. No, ngiya kwitherapy because life just got far more harder than expected. Kwesinye isikhathi impilo iba nzima. Kwesinye isikhathi izimo ziba nzima. Kwesinye isikhathi ngithi ngiyabaleka, engibalekela khona ngiyalimala. Kwesinye isikhathi akekho umuntu engikwazi ukuhlala naye sixoxisane angisize ngempilo. So it's okay to ask for help. Balekile ukuyocela usizo, anike ningisize khona izinto ekumele ngidile nazo. Balekile nasemndenini ukutshela amalunga omndeni ukuthi it's time khona izinto engisayilungisa. Phuzu lami lesine elingithintayo, uJesu uthi beqalaza ubuka abafundi abanye sebewasha amanethe, abanye bathunga amanethe. Abawasha amanethe sebegivaphile kakade empilweni, sebeyitshela ukuthi asiqoqeni sigoduke siye ekhaya, siyobatshela ukuthi sehlulekile, siyobatshela ukuthi asibambanga lutho. Abathunga amanethe basanethemba lokuthi mhlawumbe sisangabuyela, mhlawumbe sisangamamba. Umbuzo obalulekile, wena uliphi uhlangothi? Are you among those who have given up? Asebethi uyeke khule nokhula, asebethi sengikhathele, asebethi vele ngeke kulunge, asebethi angisafune lutho, noma ukulabantu abathi ngisazozama, it can still get better. Abanye abantu kade bagivapha empilweni. Khona abanye abantu kade bagivapha emndenini. Khona abanye abantu abangafune lutho, they are ready to curl up and die, ngoba they don't think anything positive isangenzeka empilweni. uJesu uyabona uthi Simoni asike siye ngasejuleni. Yangithinta le ndaba kaJesu uma esusa uSimoni osebeni athi asiye ejuleni. Hlobo labantu abasempilweni yami hlobo luni? Khona abantu engikhuluma nabo what I call cheap talk. Siyaxoxela nje, siqhuba usuku nje. Khona abantu mawufuna umgosi uyabazi. Khona abantu mawufuna umbhedo uyabazi. Khona abantu umborekile uyabazi. Khona abantu ufuna the latest news uyabazi.
then kube khona abantu ufuna something of great worth uyamazi. Shobononi abantu abasempilweni yami. Shobononi nobudlelwane esinabo nabo. Yini engikhulisayo ngabo, yini engikhulisayo ngokuba nabo empilweni yami. Khona ivideo engisanda kuyibuka, omunye ubhuti uyakhala la ngaphandle uthi sinenkinga lokuthi abanye bethu abakwazi ukuhlala nelolu hlobo lwabantu, sixoxe sikhulume nabo ngoba ilanguage ekhulunywayo vele lana ayihambisani nelanguage engikuyona esigabeni sempilo. Uma ngike ngazama ukukhuluma ngento engahambisani nalaba, bathi laba ngiyababhora, bathi laba ngicabanga ngingcono. So ukuze bakwazi ukungamukela uthi kumele ngikhohlwe engiyikona ukuze ngikwazi ukufitha ubona. Shungu into enjalo yokuthi kumele kwamukele into nongahambisani nayo ngoba nakho ufuna ukwamukelwa ilolu hlobo lwabantu. Khona eminye imindeni nama-couples, angenza umzekeliso nje thina uma kuthiwa sobabili siyahamba, asikwazi ukuhamba njenge-couple, we always have to double date. So kufanele kuhlezi kuyimina nawe nenye i-couple. Uma kuwukuthi kufanele sikhulume into ebalulekile yomndeni, angikwazi ukuhlala nawe siyixoxe. Kufanele kube khona abangani bami bezokunika i-support, o abangani bakho bezokunika i-support. Uma kumele kufanele kulungiswe isimo sala ekhaya, kumele ngicele uba wami noma ubaba wami azohlala nami athi khuleka ndodana, khuluma nomakoti, mina ngizobe sengiqedela. Khona ama-families anjalo, khona ama-relationships anjalo. Uma usuthi usehambile umama, sehambile ubaba, sebehambile abangani, kahle kahle bewuthini, asisakwazi ukukhuluma ngezinto ey'balulekile. Khona abantu abakwazi ukuhlalela amaqiniso, balungise izinto ezibanikeza inqubekela phambili. Kuzulami elingithintayo elinye, uJesu uthi bona asiye ekujuleni, athi uSimon Petrus, Nkosi sesisebenza ubusuku bonke asaze sabamba lutho. Khona olunye uhlobo lwabantu alukwazi ukuqhubekela phambili because they are still stuck on their past experiences. Khona uhlobo lwabantu olungakwazi ukuqhubekela phambili ngoba lusalinyazwe, lusezwa imivimbo yokulinyazwa izolo, namhlanje abakwazi ukuqhubeka. Kwesinye isikhathi siyamdinga umuntu ozosifundisa, ozosiphoqa, ozosibamba ngengalo yokuthi yebo ulimalile izolo, kodwa lokhu akusho ukuthi kusasa ngeke uzame futhi. Khona iphuzu alishoyo elingithintayo uSimoni, uthi kodwa ngezwi lakho ngizowehlisa amanethi. Mina ngokwami ngiyehluleka, mina ngokwami ngiyesaba, mina ngokwami sengiyagivapha, kodwa Nkosi thatha indawo yakho, mina ngizobe sengikulandela.
naleyo nkonzo ngoba mina inkonzo yokuthi Nkosi sengihlulekile kodwa angakayeki ukukwethemba. Nkosi sengiyihlekisa kodwa angakayeki ukukwethemba. Nkosi angisenakho konke kodwa angakayeki ukukwethemba. Uzilami lokugcina bantu basebeyeke ejuleni kuvubuka izinto abakade bengayitsheli ukuthi zikhona. Umbuzo wami wokugcina uthi hlobo luni lwezinto engicashile empilweni yami? Hlobo luni lwezinto ezingilimazayo kodwa amehlo enyama awaziboni? Kodwa into ebuhlungu empilweni nizwe kuthiwa uSibalali uyagula, nithi niyamphuthumisa kadokotela, kubezwe bethi usekuStage 4, ukube ngisheshe ngamletha bese msiza. Ntombazezwe lathi sibuze sizivikele ngoyise nendoda nomoya oqheleyo.